Africa my continent, Africa my home. Sise-Africa kuyi-South Africa. Namhlanje uLwesihlanu, mhla ka-15, isikhathi u6:10 ebusuku. 2200 kuno-06. Kunomuka, kunesika, kunesehlo esehle lapha eMaponya Mall. Kwadutshulwa umuntu, lo muntu wagcina eshisiwe, washa wanqoqa. Ekutholeni kwami-ke namhlanje ngiyathola ukuthi sisababaza lokho, kanti lensizwa eyala kwaZulu, eyase KZN, eyalapha oLundi, angisho kwaZulu isibongo. Uma sekunesimo-ke esinjalo, sithi ubuntu umphako ongabuni. Ubuntu asihlaleni kubona, asingabe sisasuka manje, ngoba izehlo ezehlayo, iziga ezehlayo zisiphushele ekhoneni elilodwa ukuthi sihlale ndawonye, sizidla amanxeba. Okusho ukuthi-ke into esizoyenza manje, njengamanje umndeni sesiwutholile wonke, sakhuluma nawo. Okubalulekile kufanele sikwenze ukuthi ezinhlungwini umndeni okuzona, emanzini umndeni ohleli kuwona, okwethu asibabambise ukuthi siqinisekise ukuthi insizwe esencane le, umngcwabo walensizwe esencane siwuthwale, siyi-South Africa, siyi-Afrika, thwalwe thina, umndeni ungathinti lutho. Kuwumsebenzi wethu, kuwumsebenzi wami ukuthi ngilide, ngihole leso simo leso, ukuthi-ke qinisekise ukuthi uyabona njengamanje lo mndeni semanzini. Thina ukuzwelana nabo ukuthi sibatshele ukuthi abahlale phansi, njengoba sengibatshele ukuthi ingabe nisathinta lutho. Sesikhona, sizinsizwa zase-South Africa, singobaba bakhona, singamalunga ase-South Africa. Thina ukuthi siqinisekise ukuthi ingane iyalandwa eGoli, iyabuyiswa eKZN, izongcwatshwa, futhi ekungcwatshweni kwayo ingcwatshwe ngendlela yokuthi umngcwabo ozoba nesizotha, ulethe induduzo, ulethe imfudumalo, kube kubuhlungu kunjalo, kunzima, kodwa bathi egcineni siyibonile iSouth Africa iveza ubuntu kithi, siyibonile iSouth Africa ibumbana, ihlangana, ikhuza, yasiyenza, ngoba asikhuze bese siyenza. Angazi ukuthi umuntu obulala umuntu amshise unya olungakanani lolo, ubulwane obungakanani. Kuphinde futhi umuntu wase-South Africa, uyazi ukuthi sinenkinga ye-forensic lab la e-South Africa. Mawubulala umuntu uphinde umshise, uthi lo muntu uyongcwatshwa nini? Uyongcwatshwa after 4 years, after 2 years, after 1 year. Ayikho into enjalo. Ubulwane ekufuna sibukhuze, silukhahlele ngenyawo zombili ukuthi unya lolu. Angiboni ukuthi ukhona umuntu okahle la ekhanda ongenza into ebuhlungu kanje. Kodwa ke angikho ke lapho, ayibambe khona. I thank you.